Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Bayasibuza la, bathi isitembu sisodwa sumalini su44 cent. Uma ziwu1000 kuzobiza malini? Ziningi indlela zokuphendula lo mbuzo. Ngizokukhombisa izindlela ezimbalwa zokuphendula lo mbuzo ezilula kabi. Ngaphandle kwaloko noma ngaphambi kwaloko sizoqala sibhale esikuphiwe. Sinoba 44, 0.44. Lokho kuyafana nani no44 cent. Uthi ngibhalela eceleni lo 1 lo umele ukuthi itembu esitembu esisodwa nala ngenzansi nje bangibhala u10 asithi mhlawumbe zu10 itembu kuzoba imalini. Uma sezu10 sesomele idecimal yethu lena si buyisele nganeno kanye. Ngakho sekuzoba u4.44 asizama 100. Uthi base ku100 somele sibuyele kanga ku1 emuva kube ubani u44 dollars asena amasenti ngoba siloke siya emuva nangemuva. Khumbula ukuthi sisuka ku44 cent uma isitembu sisodwa. Manje kodwa sifuna itembu ezu1000. Ngathi ngibhalela 1000. Kuzomela sibuyele kangaka emuva 1. Futhi ukuze sithole bani manje? Uma sesibuyele emuva sesinamalini 440 dollars. So lokho sihlehla nje idecimal lethu siloke sibuyisele emuva siloke sibuyisele emuva. Besisuka ku0 sesiku440. Nayini indlela yokubhala. Uyasuka uya ngemuva uphinde uya ngemuva. Uma kade mhlawumbe unqena ukubhala ngale ndlela ende bekade sibhale ngayo. Naye impendulo yakho iyayiphumela kalula nje. Yabo idecimal lethu sisuka le ka0 sasuka sathi 1 2 3 ukuze sifike kubani ku1000. Sasalelwa yiyo ke impendulo yethu u440 dollars. Athi ngibheke enye indlela mhlambe ezokucacisela kalula. Uno 1000 esufunayo ngama stembu 44 cent isitembu sisodwa. Sizo times uyabona ukuthi siba no 0 bethu no 4 u4 times 1 usipha ba usipha u4 u4000 lo sehlisana ngo0 wethu no 4 times 0 sipho 0 wethu nangala eceleni siba no 4 futhi sino 4000 uma ungawubali lo 0 beswehlisele nje ukuthi kungabi khona isikhala esivulekile sino 4000. Uyabona into elula ukuthi idecimal lethu siloke sinyusa ngesikhala kuya ngokuthi sihamba yini lesifunayo. Basisuka ku100 sinyusa isikhala esisodwa sisuka ku1000 sesinyusa ku100 sesinyusa embili. Siyehla manje la uyabona ukuthi uma times siqhubeka sisalelo baye ngenzansi u44000. Ngaphandle kwalo 0 lo esiwehlisa ngoba singafuni ukuthi sibe nesikhala. Egcineni sisalelwa yini impendulo efanayo u440 dollars. Uma lo 0 ungawunaki kahle idecimal lethi ingenapi uyayibona ingena emva kwa0 lo wokuqala. Na impendulo yethu kalula.